Ngiyabingelela obingelelayo umzimba okhalimali uDlamini. Kuthiwa umfundisi lona. Siyanikhuza abantu bakithi South Africa abahulumeni. Musani ukumukela bonke abantu eSouth Africa. Yabona lo mbuzo ubuza umhlonishwa. I-problem enkulu engifuna ukuyichaza. Abantu abayeke ukuhamba beyolanda izinto beyifaka emagazini abo bengazazi ukuthi ithini into. Ngeke umuntu agwaze umuntu amanxeba angaka e-right la engqondweni yakhe. Ngeke ngiyabheja. Lapho ngiyabheja. Okukhomba ukuthi khona into ethile khona kuye lo muntu. Wesi laba bantu nje babeza la namanje akakafuni ukuveza uyayihlanyisa manje lokho eyihlanyisa manje. Yini mhlawumbe amaphepha akhe awaqondile njobe la. iSouth Africa i-banana country up until kuze kube khona uhulumeni ozolalela abantu ozoyibona ukuthi ayiyona i-banana country. So ke mina ngokwami kukhona into ethile ekhona kuye whether udla idakamizwa lo muntu noma khona into eyilanda ngenhloso yokuthi ufuna imsebenzele noma ibandla ligcwale noma kwenzakalini ngoba phela amabandla asagcwalisa ngezinto ezithile bazongizonda abafundisi abangibatshela amaqiniso bese egcineni mase beyilandile lezi zinto zingene lapha emagazini abo. Uma ingena lapha emagazini abo lento isifuna igazi, uyabona. So abaningi abantu abenza izinto ezifana nalezi whether zidakamizwa noma into ethile ayilanda isiyamjikela. Njengoba silana enkantolo njengoba sibona abantu bebaningi kanjena ingabe lana siyabantu abazelana ikhona yini into eniyilindele kumthetho? Silindile kade ngikhuluma nobaba umjosti la uthi usalindwe umseshi ngoba ngathi usesibhedlela lo mnomzana uzenza umuntu ongathi uyagula ngekhanda waseyathathwa uyayihlanyisa nje wathathwa abekwe esibhedlela akhe engathi usezosuswa ke bese ya eFort Neighbor. Kodwa ke manje fanele avele phela nezwe limbone ukuthi nangi lo muntu owenze lento ngoba ngeke ayenze lo muntu lento ayenzile kwi-country yakhe. So kungijabulisa kakhulu kokunye ukuthi usisi uJacinta ukhona la ukhona umyeni wakhe iMarch and March nampa abafowethu bakhona sizosupporta nami njoba ngikhona ngiyeke yonke into engiyenzayo ngeza lapha ngoba ngizosupporta. So ke lokho kuyangijabulisa kakhulu. Lapha enkantolo silinda ukuthi singene manje ngoba ku 11:30 ukuthi singene ngaphakathi ebese kuyalalelwa ke ukuthi kuthiwani then kuzothathwa sekusuka lapho kuya phambili. Kukhona ngendlela okuyiyo njengoba sesibhedlela nje egadiwe nakhona amathuba ukuthi uzovela mancane kodwa ke sizolinda mhlawumbe khona inkantolo into ezoyisho ukuthi no thina siyamfuna simfune egule njalo uzoza nodokotela noma bazomjova afike la avele ngoba phela iSouth Africa kufanele imbone egcineni. Uma ngathiwa kulethwe ama-case abantu bokufika ezinto asebezenzile la ezinye ezenzeka emphakathini kube into ephelele emoyeni ungathuka isimanga. Even today umoyo owabulala amaphoyisa kiwe enkantolo awu2 wawadubula akazatholakala namhlanje but uhulumeni ngeke umuzwe ekhuluma ngalokho. Mangaka ama-case abantu abawenzile la bebulala abantu base South Africa benza ubugebengu ekugcineni labo bantu bengabanjwa. So ke thina ke njengama South Africans esiconcern ngezwe lethu sithi thina uhulumeni akasukume futhi ke uhulumeni uyozusizwe sizomasha kuze kulunge every Thursday washo usisi uJacinta wathi every Thursday siyamasha. Bafethu niyangihlekisa kodwa nje mawulibheka izinga lami lifanele ukuba sewadini. Angini manje useyangikhatha manje nomngane wami. Phela uKhethelezi umfowethu uKhethelezi. Ngiyambongela nje ukuthi ungenile lapha. Kodwa icharisma yakhe necapacity yakhe hayi ndumandumane inkabe yami hayi mina njengomzimba khalimali ongachemile futhi ongenandaba sengifuna uhamba uyotshela ke abangaphezulu ayikufanele lento oyithathile. Akudeserve uba lapha noKhethelezi. I-level yakhe neyami ayivumi ukuthi singaba semawadini. Ungathatha umuntu osebenza kangaka uyomfihle ewadini. Yonke lemisebenzi ade yenza angithi uchairperson national under traditional healers uyena osiphethe nami ngiphethwe uye. Ngase nami sengiphuma ke inxiwa lami ngoba phela si MK sonke ngase ngena kuyilakho wase kumancinzo wangigiqabeza wathi Dlamini ngoba uKhethelezi uchairperson ngapha wena uba uchairperson ngapha. So ke siku level kodwa mina ngokwe MK traditional healers mina ngichairperson wabela bendabuko eKZN yena unational. Ungasusa umuntu osekwi national obekwazi ukugcwalisa istadium
obekwazi ukushaya ama-motorcade anabantu abayinqwaba. I-first event yahostelwa eMzo Lifestyle. Kanjalo angithi njengoba engenile usakhethwe i-MK okwamanje usezohamba-ke yoma esigcobeni angithi ebese-ke siyamvotela simlekelele kukhankasa ukuthi awini. Uma uthi akawini sekubuka inamba ukuthi ubani othathe i-1 kodwa mina ngokwami ngiyamethemba mina nabantu abakhona ngiyabethemba kodwa nje ngikusho nje bafowethu ngingananazi mina njengoDlamini uMzimkhalimali uKhehlelezi uma ngabe kuneqiniso akadeserve ke wadini. Usho ukuthi nje bonke labantu abakhona balapha abaphethe njengamanje ababoni ukuthi akufanele uKhehlelezi abe lapha ewadini. Naye uyaya lapha kodwa mhlambe ngoba esephoqwa isimo kodwa hayi ngoba ethanda. Umuntu obekwazi ukukhipha athengela ama-food parcel abantu ka-100,000 ka-200,000 obekwazi ukukhipha iy'monto kade kune-rally nje eMthatha wakhipha 6 wey'monto wangibiza ngamtshetha ngiyilapho mina wakufanele ngihambe naye ngathi mina ngiyilapho mina ngi-MK mina bafowethu futhi ngiyayithanda ngiboni futhi kukhona elinye iqembu engingalijoyina sengaba ukuthi phela izinto ziyenzeka kodwa ngiyi-MK kodwa nje Khehlelezi mfowethu mina ngeke ngihlebe inkabe yami hayi awudeserve ukuba lapha nabaphathi futhi akufanele ngabe bayakubukelela. So-ke wena funda kwezakho ukuthi wena iveli ukubona awunayo iveli unayo kithi esibona amandla akho nesisebenze nawe ukuthi wena udeserve the better thing. Angisho ukuthi sifuna ama-position angini mina bengangena mina ewadini yami bebetha ngingene ngibe yikhansela ngabatshela mina ukuthi ayi bafowethu angibheke omunye umuntu ayi mina yabo angithi kuthiwa khona malini 6 mali 30,000 noma 62 lapho leyo nto leyo ngiyenza ngo-3 days noma u2 days mina uma ekhemesi nje kusetshenziswe imqasho mina enginayo ngingayidaluli imqasho kodwa nje imqasho enginayo le mali eholwa ikhansela ngiyenza ngenyanga yodwa mina kusala ushithi futhi. So-ke ngeke umuntu ofana nami ukuthi uyongena ewadini kodwa ngiyambongela umfowethu ngithi ngidlulisa imessage nje kubaphathi ukuthi mfowethu on camera ilakho iyasebenza enisazosebenza bukani yabo manje oba ngila kufanele ngabe ngise-Pietermaritzburg angikwazanga ukuye ePietermaritzburg ngenxa yokuthi ngithe ngiphuthumile omancinza ababhizi bayasebenza ilakho bafowethu isazobakhipha abantu bokufika isazosebenza strong and imashi nemashi isazoyisupport. So-ke ngithi mina-ke ilakho siqhubeka sisebenza siyaqhubeka siyaphambili baningi abantu lokhu sisendelwa ngoba nje manje balinde inamba abantu khona inamba esayilungisa yokuthi kuphume inamba wena okwenzayo uyafona uthi hey la kule nkampani ukuthi kunamazayiza yangaka nalabo abamhlophe siyabafuna futhi abangenamaphepha asidili nalendle abanesikhumba esifana nesethu kuphela yonke indawo siyadila nabo umsebenzi mkhulu bafuthu usazokwenzeka basazoqashwa futhi abantu uma ngabe uhlele kwaNongoma uhlele eShowe uhlele eMthwalume uhlele ePotchefstroom yenza so lungisa manje uzama indawo eThekwini indawo ivulekile eThekwini manje uzorenta uzofesa umsebenzi uyavuleka bafowethu abathandi bayathanda so ilakho iyasebenza isazoqhubeka futhi isebenza semthini njengekudala lapha neBrea kunabantu okuthiwa sebekhona abantu abababuyisayo abantu sebehambile sebeyababuyisa siyobakhipha lapha emthini.